uyabona nje la Friday mina ngasingama kunameya inja leyanto phansi ngemeya se Friday phansi ngomgodoyo ohlukumeza umphakathi phansi phansi ngomgodoyo nobandlululo phansi umgodoyo imeya Friday imela Friday iyona ethatha isinqumo sokuthi nikhokhela ugesi ningawurobhile ekubeni uhulumeni kazolonke ethatha isinqumo sokuthi i-load shedding iyaphela manje. Ngakho ke mina njengoba ngikhuluma nje angisabi lutho, angisabi kufa, angisabi sinja, angina budget njengoba ubona ngingisa nje uthatha ibudget kahulumeni izochashazwa kwenziwa ama-talk shows ukube le nkinga ibingekho bebezoza yini njengoba nathi nikhalaza nibhekisa kumasipala ngoba yibono abama-accounting officer. Mina-ke ngivele ngayijonga zonke iy'mpuphu lezi ngafola straight phezulu kade ngikhuluma noRamahoba lo phethe ugesi uthi leyo nto ayikho emthethweni. Ufuna amalungu ababili omphakathi uhamba nawo noma u4 noma u5 noma emakomiti ala amalungu phakathi engizohamba nawo siyobamba umhlangano noRamahoba and then emveni kwalokho uthathile isinqumo ngoba bengimtshena bengambuzi ukuthi within a period of 3 months kusukela manje inkinga yalomgwaqo fuck off isilungile, inkinga kagesi noma kuthiwa nasigwele lusini mina njengoba ngingabela amabhinqa ngizokwenza kwenzeke lokho. Ngibuzene enyangeni ezintathu ukuthi anuboni imehluko. Ungakhulumi ngabantu abanamasamanisi lapha ukuthi kudliwe impahla kamasipala ngoba bekolethwe Eskom. Mina ke ngithi ikhala lika Eskom alidudula, athi ikhala lika Ramahoba alidudula, athi ikhala ekhulu uRamaphosa alidudula. Siyakhala manje. Inkinga zenu zikagesi ziphelile manje. Usho mina upresident wenu wabantu angabadla ama-conflicts ongathembele ndawo okodwa futhi oneqiniso okhahlela iminyango ivuleke isivulekeleke ayeye imondlo ayeye phansi ngobandlululo phansi ngamabhuna acindezela abantu abanyama phansi siyakhala manje. Ayiwe ngane zakwethu ngiyethemba uzwele ukuthi ngempela ziyakhala njengamanje sakhala lapha nopresident wamabhinqa okungizwe emchunu umlando imvumamvumane intomba zemdabu ke langa zamqoba ngoba zemthanda ukuthi ke sifaka zonke lapha na kwemeya yalapha neFreihead ke lapha ke eChina umsebenzi walutho lapha ke kuningi kwenza ukucindezela abantu bakule ndawo ke uyachazela ke ngizemculo ukuthi sekhulumile ke nomuntu okuyena ophethe ugesi uRamahoba ukuthi lapha within a period of 3 months ugesi uzobe isilungile indaba yayo kule ndawo ke enganza kwethu usho kuningi lapha ngizwe emculo ekhombiswe ngempela ukuthi udiniwe uthukuthela uganunu wabo lapha ke ambiza nangenja nangawonke nje amagama namazuku macingwane lapha nokuthi uyazikhulumela akazincishe nje ithuba lokukhuluma nganza kwethu bekuyona evidake lapha kade esifaka zonke enyameni kwemeya yaseFreihead ke lapha ke mayelana nokuvela phakwayo kokusebenza lapha kanjalo lokucindezela abantu abaphethe ke lapha oenganza kwethu. Mhlabe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele hlana comment section ke ngizolo akhuvo ngalolu daba from ilesibholo enganza kwethu ngiphuma nje na kuRian Thembiso unyabo yafuthi nezinye izidaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho ukusubscribe isiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Thanda khulu.